Sinibingelele kwiNduzuma TV kanti igama lami ke uMC Nkomosi bathi uNhlanhla bathi uthole bathi Nhlini emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi siseThekwini eGagasini la umfowethu ngempela ke engasho ukuthi ke ebekhuphula umsebenzi wakhe noma elauncha umsebenzi wakhe uNavigate uyazi ukuthi ke kumenye amanye amaciko kule intokazi lana eyifikile endimeni kaMaskandi eyisencane kakhulu elidlala iqhaza elihamba phambili kakhulu sithandwa abantu kodwa ke ngeke ngiyichaze mina ngizoyinika lona ithuba zichaze zona ukuthi ngampela njengoba seyifikile endimeni yini esingayilindela kuzona dadewethu umntakama kunjani Ngiyaphila njani yebo mfowethu igama leqembu Ushuni wasemzini Ushuni wasemzini ngabe nidabuka kuphi nendawo Sidakuba emandawo eScottburg eScottburg ngala kokomzimkhulu yebo asuka madoda niyayibona ukuthi ningenile kodwa yebo hayi singenile kakhulu ebantwini hayi ngiyabona kunento engiyibonile kakhulu etrendayo la kunina noma ngani ngokusebenza nomculi osenegama elikhulu eningizimu Afrika la eSouth Africa kakhulukazi endimeni kaMaskandi nakweminye amagender simbona efeaturishwa abantu abanjengo Big Zulu sibone nifeaturisha yena nifika nje endimeni nithatha phi imali cha imali yabo akuyona into ekhona bo but nje babona umsebenzi wethu base babona ukuthi hayi nathi bangakwazi ukuthi bashaya ama feature nathi kanti ke sikhuluma ngomzukulu okuyibona okuyena othe cha ngeke ngiyayisondeza kulezi ingane nali zitshengisa elikhulu italente noma isasasa eyitshengisa ukuthi cha nona zona ziyimisele mhlambe kubantu abangangani abaseza ngemumva abayizintombi ngiyangithembisa ukuthi nizintombi yebo nigcwele nje mpu yebo asuka madoda kabantu ke abantu abanjengani mabengena kule industry ningathini kubona into esigayisho singathi bangaziphatha kahle bathanda into abayenzayo bayihlonipha into abayenzayo uma bengena kule nto esikuyona yabo bangaqomani bodwa yabo nje bahloniphane nje bebodwa nina seniqomeleni cha ngizwe ngingaqomani nodwa okay nansi indaba ngiyayithanda le oyishoyo ukuthi abaqaphele kakhulu mabefika kule industry okungenzeka ukuthi ukhohliseke nje ukhohlisa umfana kanti nje kuzokuphendeka kusheshe kuphele lento yokucelebrate iyashesha ukuphela ngenxa ukuthi mhlambe na ukuyiphatha kwakhe usungayiphethe kahle okay siyawabona amaqwabe twins siyawazi izintombi ngoba phela masikhuluma ngeintombi fanele sibugqaje umntombi sigqugquzela nabanye abayizintombi ukuthi awungeke nami kade ngalibamba iqhaza hayi ukuthi kuye uhlamba umuntu ongasayona intombi lapha anginyusa italente lami siyayibona amaqwabe twins ayibona siwabona ephezulu kakhulu nina niyayibona nani nifana nawo ngelinye ilanga yebo hayi sayibona kakhulu kakhulu sayibona mina ngasho bafethu ukuthi kulele kunina konke kulele kunina ngiyaninyala ke manje angisani interview konke kulele kunina konke nje ngasho ukuthi kuphethwe yinina ngezandla nangu Navigate unibizile namhlanje banijabulele kakhulu abantu nizizwa ninjani ngalokho si happy kakhulu yabo si happy nje ngalendlela exakile bese ngayitshela ukuthi abantu basithanda kangaka yabo siyazi ukuthi basithanda kodwa besingazi ukuthi itheku lonke likhala ngathi hayi besingazi kodwa noma yogathi ukhala ngani okay bafethu sibonge kakhulu intokazi lezi ayingenile ngempela bayithandile kakhulu abantu kanti ngithe mina igama lami ke nguMC Nkomosi uNhlanhla uthole kanti igama leTV sithe Nduzuma TV sithi phambili ngomuntu osifazane phambili sithi abantu abasiqhaze ngobuntombi abayiqhaje siyabonga zini
Suka bin madoda. Angizwa umsindo workshop. Angizwa umsindo workshop. Ha. Melody. Asa, bego itu. Akangizumsindo. Hayi kuyaqala ke lapha edimeni. Asuka madoda. Hayi umlando lo. Yamadoda. Ayakujwayelekile ke lokho. Akuzona lezi ngane ebeyiphuca phucuma yogathi. Yizo lezi. Lezi ayitshentshile. Hey nifuna ukushawa. Nizo. Ngaze ngithiwa ngithele nami njengoba Besithanda kuphi ku TikTok? angizokwenza Besithanda ku TikTok. beyipotoza Oh, lezi ayitshintshile manje. Twice. Lezi ayitshintshile. Yizo hayi say dayile. Lezi ampitches mayogathi. Say dayile.